Ngibonga Nkosi yami ngilami Nkosi engibusise. Njengoba ngisho bangcwele ukuthi angiphilile nginezinyo nje lingiphethe. Sengithi nami angasali kubongeni kuNkulunkulu njengoba umfundisi sesiphila ithuba lokuthi sibonge kuNkulunkulu. Especially kulokho kwenzakala nje kulonyaka. Bangcwele ngalengoma engiyikhethile. Ngiyacela kuNkulunkulu ingoma engiyithandayo ukuthi angiphe inhliziyo ekholiwe, inhliziyo sesaba yisona, angiphe impande ejulile zokuthi ngihlale eNazarethini. Ngizothi nje ukuxoxa umlando nyana wami kancane kancane noma ngeke ngibe mude kakhulu. Ukuzwa izwi lami kokuqala ngalizwa ngo-2017 ngilalela ubaba Okhosini ngoba uma wayevuka njalo alalela ukhozi. Ngase ngiziphi itask ukuthi ngibona ngihambe ngiwathola amaNazaretha. Nangenhlanhla ngawahamba ngawathola eSoweto bangcwele. Ngavakasha khona. Angizange ngihlale isikhathi eside ngoba bengumuntu wasemhlabeni. Ekhaya kakhulu bephulwa ngamadlozi. Umama nje bewumuntu othwasile. Noma bengasapractice kakhulu kodwa umuntu owayepractice kakhulu umalume ukuthi njalo ngamasabatha ngihambe ngomgqibela imithi ngimenzele imithi yakhe abehlola ngapha ngibe ngimbophela imithi nginikeza abantu abasuke bezohlola imithi. So bengumuntu nje ophila lokho. Nomuntu engangithandana naye kwakuyisangoma ngoba izangoma nje kwakuyinto engingayixwayile kakhulu. Babefika abanye bethwase kumalume nje ngangivila nje ngathi nami shothi ngikholiwe ngingabizela ukuthi ngibe isangoma ngendlela engangiphila ngayo lesangoma. Okwathi mekhamba umama emhlabeni ukuthula kubekwe ngoba ngangikuthanda ukukholwa ngangiqhubeka nje ngilalela injumayelo zikababa. Ngase ngithi hayi akusindele ngithanda ukuthi ngiyiphile le, ikakhulukazi ngase ngiyiphiliswa ukuthi ukubakhona kwamama nokuthi nje ngangisaba nje ukushiya lokho engangikwenza. Ngase ngiza la esontweni ngase ngibuza futhi ku-inbox ukuthi amaNazaretha kaNkulunkulu akuphi kwasekuthiwa yase akhona eJimistini. Ngase ngifika kuwo lo nyaka bangcwele ngokuthanda kwami ukukholwa. Okwathi ukufika kwami wasejabula umfundisi uNtulu ukungibona ukuthi hawu sasekhona. Ngithi hayi ngisasekhona. Wathi hawu inkosi uyikhetha nini? Ngithi hayi sengikulungela ukukhetha inkosi ngoba ngasuke endlini vele sengazi ukuthi sengilungela ukuthi manje ngikholwe. Uthi obhala kahle uNkulunkulu wathi medala umhlaba edala izulu. Wathi medala umhlaba wakhuluma edala isihlahla wakhuluma nomhlabathi. Wathi mekadala inhlanzi wakhuluma namanzi. Wathi mekadala umuntu wayesekhuluma naye. Bengicela ukuthi ungibhekelele lelo verse Nkosi uGenesis 1 uverse 26 no Genesis 2 uverse 4 ngicela ungifundele zona. Incwadi kaGenesis 1 chapter 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kweinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinobuzelayo emhlabeni. Incwadi kaGenesis chapter 2 uverse 7 verse 4. Lokhu kungumlando wokudalwa kwezulu nomhlaba. Ekudalweni kwakho mhla uJehova uNkulunkulu ewenza umhlaba nezulu. Verse 5. Kwakungabibikho sihlahla endle namifino yayingakamili emhlabathini ngokuba uJehova uNkulunkulu wayengakanisi imvula emhlabeni, kungakabibikho muntu wokulima umhlabathi. Verse 6. Kepha kwenyuka inkungu ivela emhlabathini yanisela ubuso bonke bomhlaba. Verse 7. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Amen.
Amen. Ngiyabonga Nkosana Inkosi ibusise. Ngalamavesi bangcwele ngizama ukuveza indlela uNkulunkulu asithanda ngayo. Uverse 1 uchaza kabanzi ukuthi uNkulunkulu wathi medala umuntu wasekhuluma naye. Wayese emdala ekhuluma naye, shuthi kwakuthando lakho uNkulunkulu wasephefumulela kuye. Uverse 2 uveza ukuthi uNkulunkulu esekudalile konke emhlabeni, esekudalile kodwa kwasekushoda ukuthi kube khona umuntu ozomanage, kube khona ispecies sekuthi umuntu ezokwazi ukumanage zonke izinto ezasesedaliwe emhlabeni. Shuthi uNkulunkulu wakwazi ukuthi asiphe amandla kukho konke okukhona emhlabeni. Ngalokho bangcwele ngithi okwenzeka kimi ukuthi kuvuke umphefumulo kaNkulunkulu, kuvuke ispirit phakathi kwami esithi sokulungele manje ukukholwa, sokulungele manje ukuyodumisa uNkulunkulu, sokulungele manje ukuthi uyohlala nabangcwele. Kwase kuvuka lokho kimi ngase ngizake la esontweni bangcwele. Okwase kuseleke njengoba bengisachaza ukuthi wathe ngibuza ubaba umfundisi uNtulu ukuthi sekusele wangazinikeli, ngase ngithi mina cha, ngine advice ephuma komalume nephuma komamncane ukuthi komele ngenze umsebenzi kaMama. Okwathi ke ngase ngithi ngizothi bese ngenza umsebenzi kaMama ngomhla ka-22 bese ngikwazi ukuthi ngize ngizonikela esontweni ngibe ilungu eliphelele. Bengicela ukuthi ngidlulise lokhu abathi ngikwenze. Kwathi sekusondela insuku ngoba imali ngangiyithathile ngibeke nginikeze udadewethu. Hayi udadewethu wayeseyidle yonke imali esekwenze konke, eseyiphuze nomuntu wayethandana naye. Mesithi imali ayikho ukuthi wenze umsebenzi, kodwa nakhona ngiyabonga kuNkulunkulu ngoba mina ngizange ngibambe inhliziyo, ngavela ngasho ukuthi uNkulunkulu wayengavumi ukuthi ngenze lo msebenzi ngoba ngathi ngizodlulisa umsebenzi bese ngibuya ngizokhola. Okwathi ngomhla ka-22 okuwusuku futhi uMama ahamba ngale emhlabeni, lo engangithi ngizokwenza ngalo umsebenzi, ngeza ngazokhetha inkosi. Ngiyakubonga lokho kuNkulunkulu ukuthi ngakwazi ukuthi ngikhethe inkosi. Ngizocela nje amavesi amabili sengizohlala phansi andlulisa ukubonga ukuthi ngimbonga kangakanani uNkulunkulu. Ngicela ungifundele amaHubo 136 uverse 1 no-2 noLuka 17 uverse 11 to 19. Incwadi yamaHubo chapter 136 from verse 1. Bongani uJehova ngoba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani uJehova uNkulunkulu wawonkulunkulu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Amen. Incwadi kaLuka chapter 17 verse 17. Kepha uJesu waphendula wathi, akuhlanjululwanga abayishumi na? Baphi pho abayishagalolunye na? Abafunyaniswanga yini ababuyela ukumnika uNkulunkulu udumo? Kuphela lona wezizwe na? Verse 19. Wayesethi kuye, sukuma uhambe, ukukhola kwakho kukusindisile. Amen. Ngiyabonga kakhulu Nkosana, Inkosi ibusise. Ngalamavesi ngidlulisa ukubonga bangcwele kuNkulunkulu ukuthi ungikhethile kulonyaka. Ngakwazi ukuthi ngihambe naye kuze kufike lesikhathi sonyaka. Wangibusisa bangcwele ukuthi kukho konke uNkulunkulu engikuzamayo kube nomzamo oyaphambili, ngoba ayikho into ejabulisa njengoba noNkulunkulu. Mengicabanga nje ukuthi kumele ngesabathini ngivele ngijabule kakhulu. Inkinga nje engangiba nayo kwakuyinkinga nje yomgidi. Mekuthiwa nje umgidi wabantu bonke kwangathi ngiyagula. So ilokho nje engangiba nakho, kodwa ke sekune progress esikhona, kusafana nasekuqaleni. Sengiyakujabulela bona lokho. Mekuthiwa umgidi wabantu bonke nami ngishawa wami nophezulu ukuthi hayi ngiyobhimba nabo abangcwele ukuze ngibe right. Nje uNkosana Mlambo beseshilo ukuthi kumele sibe nama KPI, sizichecke thina ukuthi ikuphi lapho esesi-improve khona, ikuphi lapho esisaleka khona. Ngifika nje la iBhayibheli ngangalazi, kodwa ngikwazile ukuthi ngenze amanye ama-presentation ku-group esinayo yokupresenta. Ngakwazi ukuthi ngifunde kabanzi ngoMose, ukuthi ngiyazi ukuthi uMose wayebaleka kangakanani eNazarethini, nokuthi uNkulunkulu yiphi imilayezo ayidlulise ngoMose. Bengicela uNkulunkulu ahlale kimi, angiphe ukukholwa okujulile. Amen.